Nginibingelele nginamukele kwi-Real TV1. Namhlanje ngihle nomama uzosishalela udaba lwakhe. Ziningi into soyithinta igambling, soyithinta ukusebenza kwakhe, siphinde sikhulume ngebhizinisi. Ngoba vele niyabona ukuthi iskrinini ufihliwe ubuso ngama-reasons awabekile nami ngiwa-understand-ayo. So ngeke silisho kwegama lakhe, sizobe siye straight to udaba. Mawami uyaphila? Ngiyaphila baba, njani? No, ngiyaphila. Isitori sakho ngisizwile noma bese sixoxa nje kancane ngama-bullet points. Mhlawumbe nje siqale kanje. Ungayisho indawo ukhulele kuyona, but ngifuna ukwazi ukuthi ukhule kanjani. No, ukukhula ngikhule kahle phakathi kwekhaya ebelinumama nobaba. Though besikhule sihlala endaweni yomqasho. Okay. U-one room sibaningi ekhaya su-9 kodwa ubaba ubesebenza, umama engasebenzi kodwa ubaba ubengakhohlwa ukuthi kufanele silale sidlile. So ngingasho nje ukuthi ngikhule kahle khona ekhaya. Wafunda, wagogoda, ubufundelani-ke usufunde emabangeni aphezulu? Kusuthi mangiqeda u-matric wami ngenxa yokuthi noma bengifisa ukuya e-university angikwazanga ukuya ngenxa yokuthi bekuyimina u-firstborn, bebaningi abanye kufanele beze emva kwami. Luckily ekuqaleni bekhona training yamahhala yakaNesingi, so ngaqala khona kwaNesingi-ke ngagcina sengumhlengikazi. Yes. Wasebenza ebunesini iminyaka? Ngasebenza ebunesini iminyaka. Ngo-1994 ngesikhathi leziya zo-integration nga-aplya nami ngagcina sengiqashwe khona kwa-SANDF, ngagcina sengiyisosha ebusosheni. Mangiqeda i-training yakhona nakhona mangahamba ngaqhubeka nokusebenza esibhedlela sabamasosha nje nakhona iminyakanyana engayisebenza khona. Yeah, but as bengiwumuntu njengoba ngisho ukuthi bekuyimina engimdala ekhaya, nganginaleyo nto yokuthi kufanele ngazi khona abantwana abangilamayo, kufanele bahle, kufanele ubaba yedwa osebenzayo, kufanele baqhubeke nabo bafunde. So kwabanjalo nje, kawukuthi ekugcineni ayikho into enkulu ebambekayo engathi kwakuyeyami because ngikhule nginaleyo nto ukuthi ngibheke ikhaya isikhathi esiningi. Okay. Uma usemasosheni uyinesi nawe ubutrainela isibhamu? Yeah, kakhulu. Sitrenelile isibhamu, sahamba sahlala emahlathini lezo inyanga esasihamba. Uthola ukuthi kuse isikhathi noma uyinesi kunesikhathi ukuthi nibuye niphume niyohlala nje ehlathini lezo inyanga nokwenza i-training yakhona nje usibhamu. Kufanele usazile phela noma uyimedic khona isikhathi sokuthi mhlambe uthola ukuthi nijutshwa kwezinye indawo, uthola ukuthi nakhona kufanele uyigade ubheke ukuthi makungaqhamuki into enje nawe ukwazi ukuyivikela. Yes. Okay. Mhlawumbe umuntu uzoyibuza ukuthi okay, manje uhlala e-shelter, beyinesi waba yisosha. Lawo imisebenzi enzima abantu abaningi abafisayo, abanye abantu yiphupho labo ukusebenza kanjalo. Ufike kanjani ekuthenini uhlala e-shelter? Leyo ke iyona nto enzima ngempela nje engayisho ukuthi ngizoyikhuluma but angikho proud ngayo ukuthi angimfisela omunye umuntu ukuthi afike kulesimo engibe kusona manje. Ngisebenzile, ngibheke ikhaya lami khona lapho kunezinto eziningi oyifisayo because nabazali baloku bayafuna ubenzela into ethize, nezingane ziyafuna uzenzela into ethize. Okunye kwabuye kwasona abafowethu njengoba ngisho ngasekhaya sasu-9 sagcina behambile emhlabeni, bashiya nabantwana. Konke lokho kwakade kubhekile kuyingcindezi. Uthola ukuthi lo mholo onawo awanele ukuthi ungakwazi ukwenza zonke lezi zinto. Gcine ngizwile nami ngabanye abangani ukuthi hayibo khona into edlalwayo la kuthiwa ama-casino, gambling. Kahle ngangena kanjalo-ke lapho-ke, kanti-ke hayi bandla sengingenile. Imali kwangaba lula ngendlela engangicabanga ngayo ukuthi imali izotholakala kalula ngakhona. Instead ugcina usuney'nkinga, ungene ey'kweletini komashonisa, uhole manje uthola ukuthi usuholela ukuthi kufanele ukhokhele umashonisa. Sometimes uyambalela umashonisa ugijimela ekutheni ake ngiyozama kuyona le gambling, kanti izovele ishone. Akulula nje nhlobo. Okay. Buthi mohola
uhambe uyodlala udliwe uphinde futhi ube nezikweletu wake wawina nje kodwa ya angikaze angifuna uqamba amanga imali enkulu angikaze ngiyiwine like enkulu mhlawumbe ngagcina ku 18,000 engingathi yona imali enkulu engake ngayiwina kodwa engayimosha hayi ngisaba ngisho ukuyibiza nangegama. ifikile mhlambe imali wayimosha ifikile kwi-million. Hey mangingacabanga ifikile mhlambe futhi idlulile ngoba phela it's like lento ibisifana nje uba addicted angikubeke nje kanjalo uba addicted uthola ukuthi akusavumi nje mawe waphatha imali into yokuqala uyicabangayo ilaphayana uma kukhona isikweletu onaso ubona ukuthi ayisizokhokheka mama khona into oyicabangayo ubona ukuthi hayibo nomuzi ngizowuthenga ngizothenga imoto ngizothenga ini angihambe ngiye laphaya kanti lapho ke sekufana nokuthi impilo yakho sekuyona kushabalala kwayo ngoba igambling ayilunganga ngifisela omunye umuntu nje. Okay. Pho uyasebenza uyagembula nezikweletu. Umsebenzi uyekile noma ugcina uqoshwe emsebenzini kwenzakalala uphuma kanjani emsebenzini? Okay ngizoqala nje ezibhedleleni ngeke ngisebenze kuzona asikho engake ngaxoshwa kusona asikho futhi engake ngaresign kusona bengi-absconda ibizwa kanjalo bengi-absconda uthola ukuthi ngayo yonke lento mhlambe like bazokutshela abanye ukuthi hey siyahamba mhlambe siya Wild Coast or siya kuphi kufanele uhambe uyongena emsebenzini uthola ukuthi ngendlela yokuthi awusayicabange into wena ucabanga le futhi ubona ukuthi iyona into eright le ungayi ngisho emsebenzini ugcine futhi usubona ukuthi hayi noma ngawuyeka lo msebenzi mhlambe kwesisikhathi uyeka nje sekhona nabo ubakoletayo khona la vele ngenxa yalesimo yes akangokuthi nje asikho ezibhedleleni nesisodwa engake nga-absconda engake ngaresigna nengake ngaxoshwa. Okay, wayeka omnesini nasemasosheni wagcina uyekile wagcina wasebenza amasipala. Ngagcina ngisebenza kamasipala okay ngayeka ke ngathatha early retirement ngathola leyo mali engayithola noma ikhona ngiyigcinile kodwa ikhona ngiyithathile futhi eningi futhi ngayisa khona lapha kule gambling yakhona ngokuthi uyozama nakhona ukuthi uvele uyithathe kanye mhlawumbe lokuthi uhambe namhlanje mhlawumbe uhamba no5,000 mhlawumbe uhamba no2,000 mhlawumbe uhamba idliwe leyo ubona ukuthi hayi mhlawumbe izobuya uphinde uyothatha enye kanjalo ugcine nje ayuzubona ukuthi hayibo lapho ngendlela njengoba ngisho ukuthi i-addiction usuke ungasaboni noma sekuronke lokho engikwenzayo noma kunjani uhlala unaleli themba lokuthi ngizowina ekubeni awusaboni ukuthi manje hayi ke impilo yami sekuyaphela ngani. So nje ngokwami ngingasho ngithi ukube kuyenzeka angifisela umuntu ongayazi gambling ukuthi ayiqale manje because ayi correct. Awukwazi ucabanga ukuthi gambling le yako casino inakho ubuthakathi obukhona eyenza ukuthi umuntu agembule noma engathandi uma ahlala imali ephaketheni agijima ngoba ngeke ngibone la eSun Coast ngithi ngiyabuya ekseni omama bahleli lapha balinde ama-taxi. Angazi noma siyikhuluma as a joke masuke sizoda ngoba nje kuyenzeka ngempela ukuthi senihleli awuwedwa lana nibaningi uyabona la ukuthi umama lo phuma ekhaya lakhe futhi umama oright khona othisha la khona onesi khona yonke inhlobo yomuntu khona o-businessmen and business ladies but indlela ukuthi senishayekile laphana ake ngithi nje ngiyalinganisa benidlala mhlawumbe nadlala ubusuku bonke ekseni seniyaphuma uthola ukuthi awusenayo ngisho imali yokwenzani nihleli ke la senaxoxa noma uxoxa ngelife yakhe noma uxoxa ngani uyabona ukuthi abanye bakuphela imishado baphelelwa abanye abanayimoto abanye abanamakhaya abanye abanalutho through le casino le yakhona nje ekuyona into engiyaziyo mina ekuyona engiyigembulile ngazi ke kwezinye izinto but nje kuningi okumoshakele uyababona khona abaningi nje mengakutshela abaneminyaka bengasaya emakhaya bengasakwazi ukuya emakhaya nami I'm one of those ungasakwazi ukuya ekhaya manje ngesimo salenkinga.
Okay. Ekhaya bunayo umnyeni, bunazo ingane. Nginabo abantwana but uhusband angikaze ngibe no-husband. Oh, Ngabe banesoka nje. nabawabo but nabo nje abangazi. Okay. Ubunawo umuzi. Nginekhaya bese Okay. kuba nesite engangihlalisiwe nje kuyona ebengakabi eyami. Bengifisa ukuthi mhlambe ngelinye ilanga ngogcina mhlambe ngidayiselwe yona nami ngakhe noma ikhaya nje noma lingase lingakanani lokuthi noma ngihambe emhlabeni ngishiye iy'ngane zami zinekhaya. Okay. Ugcine ngingenzekanga. Njengoba utshala e-shelter uyaxhumana nengane zakho. Yebo ngiyaxhumana nazo. Ziyazi ukuthi se-shelter. Ya bayazi ukuthi ngise-shelter. Mawucabanga bona bafila kanjani nje ezabantwana. Ngingakusho ngikuvume ukuthi kubahlukumezile kakhulu. Kubahlukumezile kakhulu futhi nami kwangihlukumeza cause ukungabi khona kamama ekhaya nawe ungabi khona nabantwana bakho akukho right, akukho right nje. Okay. Uthe kunemali oyibekile. Le mali oyibekile-ke yona uyibekeleni? Ngenzela ukuthi mhlambe-ke noma sengenzeka-ke kuthiwa ngiyahamba-ke emhlabeni ngandlela thizeni ngoba siyahamba phela. Kube khona noma okuncane-ke nje ukuthi bakwazi ukuthi basale bephile noma kungekho okuningi cause empilweni yami nganginento engangifisa ukuthi mangi-retire kube yinto engizoyenza ibhizinisi kwagcina ngingenzekanga ngalesi simo-ke. Okay. Into engakwenza manje ubuyele ekhaya because uyasho ukuthi unayo imali noma phela ingatheni. Ufuna khona uyi-investele iy'ngane zakho nawe ukuthi uyikhave. Shuthi nje ukuthi ingatheni ngicabanga imali encane leyo akuyona imali yama-100,000 leyo. No. Imali encane. Okay. Umuntu othi cha ngiyasiza isitolo sama esigcina simbeka e-shelter. If ngathiwa sifuna ukumlekelela singamlekelela kanjani? Usizo nje ucabanga ukuthi luncane kodwa lingakwazi uyiphusha impilo yakho ugcina usubuyela ekhaya ngoba ukuhlala e-shelter I don't think into right leyo. Engingakusho nje ngangifisa ukuthi ekugcineni ngibe nebhizinisi ley'nkukhu kahle kahle lokuthengela lamachwane uyikhulisele udayise nje but njengamanje sengajabulela noma yiluphi usizo mhlambe nje ngajabulela nje ngisho u-3,000 5,000 ukuthi kube khona okuncane engikwaziyo ukukuqala noma nje-ke laba khona njengoba ngisho nje ukuthi kusuke sikukhona nesibakoletayo mhlambe kube khona okuncane okungena nomqhamukisayo ubusumthembisa ukuthi okunye mhlambe uzokwenza kancane kancane nje kuze kube kuba right ngoba ngempela akulula ukuvela ukubhekane nje nesimo lesi seyikweleti iyona lento kahle hle eseyagcina isihlalisa la sikhona njengamanje. Ngabe ukweleta abantu kuphela noma nawe i-credit score yakho isekathinteka? Ya isimo nje ayikho nje into engingathi nje ngaphandle kwale mali engisho ukuthi incane nakhona oyigcina laphayana ungakwazi ukuthi ube ne-access kuyona. Phandle kwaloko nje akukho enginako ngitohoza itoho imali encane ngendlela eyisimali so usebenza 7 days wonke usebenzela u-300 rand. Wathi usebenza ngamasipala wathi uyi-nurse. Ukade uyinto engabe kufanele manje mawuyohlala ekhaya usumdala ngabe uyophila impilo e-right but through i-gambling namanje ngisasho ukuthi ongakayiqali angalokothi azangene kuyona ayilunganga imali esheshayo ayikho uyayisebenzela. Futhi le izumbulo wayithola kamasipala ngoba obvious phela imali iphuma nayo yonke osokwayisebenza ku-provident fund wawuyenzela ukuthi uyogembula straight. Lutho inhloso yami kwangeyona leyo ukuthi uzosebenzela ukuthi uye kwi-gambling. No ngisho ukuthi ngesikhathi usu-retire because iminyaka yakho ayikho mningi kakhulu. Ngasathi uretire sasingasha kasakusu-retire ngithi. Ngangisasalelwe 3 Okay. Yeah. Early retirement. Yeah, kwaba early retirement yayo njalo i-pressure yokuthi sekunabantu la osebenza nabo ongasakwazi ukubhekana nabo ngenxa yesimo lesebengisichaza. Mayiphuma imali wabeka encane eningi wayithatha wayifaka i-gambling futhi. Yeah. Mhlambe njengamanje i-gambling i-addiction yakho isakhona ekazini.
Ngike ngahamba ngiye ngazama ukuthola i-counselling kungabanga indlela uzothini ngiyitholile i-counselling yona ngabona ukuthi ngenza urongi lana. So ngiyacabanga ukuthi njengamanje isifundo ngisifundile. Okay. Yeah, sengingakwazi ukuthi mhlambe ngibone ukuthi kuye kuthiwe ngesiZulu awuqhuzu lwayitshela lodwa kabili. Okay. Lo 300 rand oholayo la tokhoza khona. Ngabe wona uyawusebenzisa ukugembula wenzani? Ngenza sure ke njengamanje ukuthi ngiyawuthumela ekhaya kubantwana bami ukuthi at least kube khona lokho okuncane Qhamuka from mama. qhamuka from uma wabo njengoba engekho kanye nabo. Mhlawumbe iminyaka yabantwana bakho inganani? No, bakhulile bona noma ngizwe kuyisho ngqo iminyaka omunye ungaphezulu kuma early 20s. Okay. Omunye uma early 30s. Okay, no. Ngicabanga ukuthi lo una 20 something nyana usayidinga support yomzali. Naye futhi bonke basayidinga support nje. Since ngithi abasebenzi bahlele ekhaya futhi ngiyabonga ukuthi so far since ngingekho nabakekho sacabanga ukwenza into ephuma eceleni lokho engangikusaba ukuthi bazogcina mhlambe sebenza izinto ekungezona bezama ukuyiphilisa. No, siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Sicabanga ukuthi isitori sakho sizwile, abantu sebeya understanda indaba ye-gambling ukuthi dangerous kangakanani, and siyafisa ku-comment section ongakwazi ukuthi asalekelele ngamlekelela ngakho. Mhlambe umqalisa ukudayisa something, mhlambe umqalisa zona izinkukhu lezi, okanye mhlambe kumqasha nje mhlambe unebhizinisi lezinkukhu ufuna ukumqasha umnikeze experience, okanye ufuna umqasha somewhere la ngamqasha khona around la eThekwini, noma ngiphi la ngamqasha khona. I-email address yami khona, uningi-emailele sikwazi ukuthi sikhulume sibone singayimisa la daba laba afuna ukuthi bamdonate khona okuncane uzakwazi ukuqala. Email address yami khona. Yeah, sicela ukuthi ningibhalele uyishare number yakho ukuze ngikwazi ukufonela mase ngithola email yakho uzongibhalela yona. Siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Ngicabanga ukuthi baningi abazofunda from lento le ukuthi ukugembula kuyingozi. Yes, bakhona abawinayo kodwa wase waba addicted kuphuma kunzima kakhulu, lo zinto eziningi kakhulu. So siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho mama. Yeah.